njoba ngilapha nje ngihamba nensizwa ulethu Xolo Mbuli waseLebanon okuyena ke namhlanje ngoba lo suku sasilumise njengosuku lokuvala unyaka wentsha ingakho ngithe angiphathe insizwa kaMbuli. Amen. Ngiyabingelela kuwena msakazi, ngiyabingelela baba Mshumayeli naManazaretha wonke lapho ufikelela khona umsakazi nabalaleli abahle bomsakazi omkhulu kangaka eNCR. Njengoba uMshumayeli bese ngazisile sengethulile lo mfana wakaMbuli lapha ethempelini laseLebanon, uMshumayeli uMasondo, umkhokheli uMahlophe, umvangeli uMgabhi nobaba umfundisi uKhumalo. Ngizocela nje ukudlula endabeni eyodwa. Isihloko engizothanda ukuba ngigxile kuso ngaphansi kwaso kuyisihloko sothando. Ngoba lapha mangifunde eBhayibhelini lapha kuKorinte 13 ivesi lokuqala ithi noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi kepha ngingenalo uthando ngiyithuse elikhencezayo nensimbi encencethayo. Ithi lapha kuvesi 4 uthando liyabekezela, uthando lumnene, uthanda luzidumisi, uthanda luzikhukhumezi, alunalaka, aludlinzekeli ngokubi. Kepha kuhle kubalekile ukuthi senze izinto ezinhle kwabanye abantu, ngoba uma unothando, ithi incwadi yeBhayibheli wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ngoba ungamthanda kanjani uNkulunkulu ungambonanga ekubeni uzonda umzalwane wakho ohlala naye? Ngoba uma uphuma uyesontweni ufika udlule kumakhelwane wakho, uma ungambingelelanga ephumile nabonana endlaveni zamehlo bese uyanxapha ushingile ubhekele into sayiyele esontweni ngabe usazoyithola yini? Ngoba ngiyayikhumbula enye indaba yensiza yaba nenhlanhla. Lensiza yaba nenhlanhla yayinsizwe yayiphethe kabi. Iphethe kabi emphakathini, iphethe kabi nasendaweni. Kwakwaziwa futhi ukuthi nale ndoda iyathakaza. Okwathi ngelinye ilanga ihamba le ndoda ayisihlangana noBhombela. uBhombela akhuronde eyedwa. Afika ngene ngaphansi uthunge akhipha isithunga sikhiphele ngaphezulu. Akhuphuke ngestep ngelada ayingaphezulu, afika thunga ubuyisele ngaphakathi. Angene ngaphakathi enze njalo. Thiwa isihlala le ndoda isithula isibuka lo muntu ohlupheke kangaka. Uthi ayisisondela kuye yathi hawu babe ngaba uzele yini? Uthi uBhombela wayesebheka phansi. Wathi mayisebuye bheka kule ndoda inyembezi zaseyigcwele amehlo. Uthi wathi mntanami ngangizele. uNkulunkulu ngoba wayefuna ngizokwenza leli bandla wasithatha yonke into enganginayo. Izingane zami enganginazo zasala entabazwe mntanami. Ngoba uNkulunkulu wayezofuna ngizowakha leli bandla. Uthi wayesethi hayi baba sasihlala lapho phezulu. Mina ngizongena la ngaphansi ngilekelele. Uthi ayisisuka lensizwa yayisimlekelele baba mkhulu. Baba mkhulu wayethunga ibuyisele ngaphansi iphinde lensizwa ithunga libuyisele ngaphezulu. Uthi yathi bathunga bazi bayiqeda indlu kaRoni. Wayesethi baba mkhulu kule ndoda ngiyabonga mntanami inkosi kubusise. Okuyisibusiso wonke umuntu osidingayo. Njengoba singabantwana ngizwe omunye umama la namhlanje ethandaza cishe beku-22:5 ethandazela bonke abantu ukhuluma nangokuthi izingane zethu okuyithi thinantsha abanye lo December bayochithela ePotini, abanye bawubebenza amabhrayi, okuyinto futhi engabathokozisa abazali leyo. Engazi ukuthi uma usumntwana unembezo sokusushoniphi, ngoba ayikho into enhle ebalekile kuwe mntwana njengokuthi athi umzali kuwe ngiyabonga mntwanami inkosi kubusise. Akusho ukuthi yonke into oyenzayo njengoba uyintsha kufanele uhole mawuqeda kwenza lo msebenzi. Ukuthi umzali wakhe athi mntanami inkosi kubusise kuyisibusiso esikhulu kabi, ngoba umzali wakho uNkulunkulu wakho wokuqala. Uma ngabe ethi umzali wakho kuwentsha
wena mntwana athi cha nami sengehlulekile aliphume nobuvu kuwe wena mntwana ononembeza uzizwa unjani ngidlule lapho yathi wathi ubaba mkhulu kulensizwa ngiyabonga mntwana nami inkosi kubusise yangasho lensizwa ukuthi amen ngoba yayingazi ukuthi kuyini khona lokho isibusiso yayisihamba lensizwa yayisidlela majalidayo yayiqhubekela nezinto ezenzayo kwathi ngelinye ilanga kwase kufika usuku lokufa lensizwa uthi umvangeli uma exoxa le ndaba uthi yahamba lensizwa emhlabeni uthi ayisifika ngale kwelizayo yathi mayisifika kwathiwa yandoda sowufikile vula izandla kubheka imisebenzi yakho uthi yabheka imisebenzi yale ndoda uthi wonke umsebenzi owenzayo uyaye ubhale esiphongweni sakho mawumuntu nezibusiso zonke ziyayinamathela esiphongweni sakho uthi kwase sekuthiwa ndoda imisebenzi yakho yimbi kakhulu phakamisa nezandla sibone uthi ayisiphakamisa nezandla wabheka ukuthi naye imphefumulo yabantu le ndoda eyayichitha ngoba kuthiwa yayingumthakathi futhi uthi kwase kuthiwa la esandleni la ngenhla nesandla kwase kunombhalo obhala ukuthi inkosi kubusise uthi ayisisuka uthi base bamangala abalindi bamasango ukuthi lo muntu lo unomsebenzi emimbi kangaka leyo umbhalo uthathaphi ukwase kusuka kwayiwa kuye ubaba mkhulu wathi hayi asilandeni ubaba mkhulu uyena umnikazi walombhalo bathi mase befika kuye ubaba mkhulu bathi nawo umbhalo sesiwuthola kule ndoda le asazi ukuthi le ndoda uthathaphi lo mbhalo uthi ayisibuyela wasebuyela ubaba mkhulu yakule ndoda uthi wafika wayibuka uthi wasepress icassette kwase kubuyela yonke into le ndoda kade yenze emhlabeni uthi kwase kuvela lapho khona esizo baba mkhulu emthungisa indlu uthi wasesethi cha le ndoda le ngeke ihambe iye ngale esihogweni impela kwenzile okubi kodwa lo mbhalo othi inkosi kubusise awungeni esihogweni nomubi naye angakujikisa uma engathola lo mbhalo ubhaliwe kuwe emzimbeni ingakho nathi silapha silwela wona lo mbhalo lo ingakho nathi siphile emhlabeni ngoba lithi izwi likaNkuluNkulu yenza abantu ngomfanekiso wami ubenze bahlala emhlabeni bawongidumisa impilo yabo yonke njengoba silapha sizodumisa sidumisela lo mbhalo ngoba noma singakwenza kubi noma singona kodwa uma sinalo mbhalo sinethemba lokuthi angeke silahlwe ngosuku lokugcina okunye futhi esengikisa koza kwethu okugcina sengizophetha inhlonipho ngoba ayikho enye into ongayenza ngaphandle kwenhlonipho inhlonipho akusho ukuthi kukuzibukela phansi noma kuyini kodwa kukhombisa unembeza okuwe njengomntwana ukuthi njengoba ngikhuliswa abazali ngikhuliswa umuntu onjani ngoba njengoba siya lapha sonke enkonzweni yentsha njengoba simenyiwe lapha eShaya Moya siyofika masifika asiko iveza thina njengoba silapha siyo represent abazali bethu ukuthi mina ekhaya ilokho engikufundile ilokho engikwaziyo ilokho engifundiswa abazali bethu ngiyacela ukuthi njengoba siyintsha sekufike nalesikhathi lesiphathe kahle sonke ukuze sizongena siphelele enyakeni omusha ngiyabonga.